Ish. Uyayibona le nto so awukwazi wena uthi awukwazi wena ukuthi wena uthi ukhonza uNkulunkulu uphinde futhi uye madlozini. uNkulunkulu akakufuni lokho ngoba umuntu oyenza lokho uqalekisiwe. Uma usemadlozini basemadlozini ungangeni kuNkulunkulu. Uma ukuthi ukhonza uNkulunkulu hluka ingakho phela kunevangeli lokuphenduka. Ngoba umuntu akavela athi uyakholwa aqhubeke nezinto zakhe kodwa uyashintsha umuntu akhonza uNkulunkulu. That is why lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Uqalekisiwe ukuthi there is a curse oyithola ukuthi wena uthatha ithemba lakho wabeka kulaba abantu labayana abangakhonza uNkulunkulu vele basebenzela umbuso obumnyama. Azathi omunye obhala even nabaprofeti bakhona abaprofeti bobumnyama. Yingakho lapha mawufunda incwadi kaMetu ithi abanye ngalolo langa bothi inkosi kade asiprofethanga ngegama lakho asikhiphanga inamadimoni sense athi hayi hambani benzi bokuba nginazi uyelanda kade nisebenzele khona ngoba basebenzele ezulwini khona la basebenzela khona. Imbuso u2 khona umbuso obumnyama kukhona umbuso okukhanya khona umbuso kaNkulunkulu khona umbuso kaSathane. Zimbili indlela azikho iningi khetha iyodwa ukuthi wena ukhethani. Mawinyanga awukwazi ukuthi umfundisi uphinde ube inyanga ayikwazi ukwenzeka le nto. Uma unjalo uthi umfundisi ubube inyanga wrong ukhetshile. Awukwazi ukwenza kokubili. Awukwazi ukwenza kokubili. Uzobatshelana abaze ngoba phela sifunda iBhayibheli leli. Uma sikhuluma ngeBhayibheli wena kusho ukuthi kunezinto wena ongayifundi la ngenxa yokuthi wena vele ubona ukuthi lezi zinto ziphambene nawe. So uma ukholwa nje mawukholwa man of God ingakho kunezwi lapha likaNkulunkulu. Elitholakala lapha kuDeuteronomy 18 verse 9. Isihloko sifundeka nje uDeuteronomy 18 verse 9. Kufundeka kanje isihloko ukubhula kwabezizwe nabaprofeti bamanga. Uverse 9 uthi nxa usufikile ezweni uNkulunkulu wakho akunika lona awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli noma ohlola imhlolo noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonzo noma obhula emadlozini noma umthakathi noma umlozikazana ngokuba yilo nalo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Asibambe lapho. Sure. Uyayizwa lento? Sure. Okusho ukuthi nje lento nje yokuthi wena uye emadlozini out uyisinengiso kuJehova. You like it or not noma ungayivikela uthini uyisinengiso kuJehova. Ngoba mawukhonza nje emadlozini wenza lezi zinto zama magic imlingo uyisinengiso kuJehova uxabene noJehova. Yingakho labo bantu ufuna baphenduke bakholwe ngoba into ezoyenzeka mawuxabene nomuntu uNkulunkulu uyalamula kodwa mawuxabene noNkulunkulu ubani ozokulamulela. Abanye umfundisi njengamanje abayenza lezi zinto deep down they are not happy. Ngabo sometimes kubantu ba pretend as if ngathi konke kuhamba kahle kanti lutho akuhamba deep down athi obhala kahle ngoba wemfundisi uyabona ukuba nezinto izinto azikuthengela ukuphila. Noma ungaba nemali engakanani imali ngeke izikuthengela ukuphila. Ngoba umoya womuntu ukhona kuze kube phakathi awufi. Kuphakathi ukuthi phakade lawo usezulwini noma usesogweni. So